Ngike ngizwe uma ngisegoli abantu bakhona bakhala ngama-potholes kwezinye iy'ndawo. Uthi uyalibuka le pothole abakhala ngalo, into encane nje noma imoto ike yalishaya. Uzwa nje ukuthi hhayi ikhuhluzeka nje kancane nje, hhayi into engaye. Uyalazi i-pothole laseDondoni laseCarolina eMpumalanga? Ha. Ma-potholes aseMpumalanga kakhulukazi eCarolina, ngikutshela ukuthi kungaba sekuseni nje after 9 udriver uvulela iredio ulalela ligwalagwala FM, umsakato weSiswati kusakata sibukubukwane sakaMango nelive lelinongotelako. Ishaya i-pothole. Yabona ngesingisi bathi your soul leaves your body. Immediately when your soul returns to your body, uve sekuhleka ududukhoza kuKhozi FM ungakasishintshi isiteshi. Le moto ithi mayingena kukhale uqhu onoqhing. Lo qhu ile raba ile tayela loqhing. Kuba ngilokushaya kokuthi ngathi iyacracker noma iyagobeka le rim yemoto. Kodwa nginiyeke. Okay, ya abantu abakhale ngama-pothole kodwa uma ungayazi i-pothole yaseGalena awukayiboni i-pothole.